at some point we must admit as Orlando Pirates fans, Usaleng is the backbone of Orlando Pirates. You can see right now Saleng is missing. Saleng is missing right now. Usa-attenda his personal issues, yabo. Ukuthi akakadalulwa kahle ukuthi kwenzakalani ngoSaleng, but kuthiwa he's attending personal issues. Maybe he has mhlambe into emayelana nomndeni wakhe, yabo. Maybe one of his family has passed away, yabo. We don't know. But so wazi kahle Orlando Pirates mase kudalulile lokho. But right now as you see njoba engekho uMonapule Saleng, you can see ukuthi Orlando Pirates akusiyona Orlando Pirates lesijwayele kwilist yabantu abalimele ubengabalwanga uMonapule Saleng. So that tells you ukuthi uMonapule Saleng unenkinga yabo ana because he missed the game leyade soyidlala eAlgeria. Akahambanga neteam yabo waya le eAlgeria. But iqiniso libaba linjalo bafethu mina for me I think we need to Saleng kule game esoyidlala ngomgqibelo. Ngomgqibelo siyodlala neteam one of the best teams in Africa iAl Ahly. iAl Ahly idlala ngempela. Mise ishayile iplane yayo ishayile. Ubonile idlala neStellenbosch abafana abancane uNkota benomfuking bavaliwe. Ngosikhathi bevaliwe abafana asibanga nawo plan B besingena plan B. We need to have a plan B. Usaleng uyena mdlali plan B weOrlando Pirates. Yabo. And futhi actually Usaleng uplan A weOrlando Pirates because Usaleng in most big games Usaleng uyaqhamuka azodeliver. He delivered sedlala iMTN final yabo washaya igoli ukuthi sibuyela sibe level neStellenbosch FC yabo wadlala futhi wascora washaya assist njalo sidlala iNedbank Cup final yabo leli goli la kora umfuking la assisto yena. Like there are many big games lapho khona uMonapule Saleng la efika khona isizwe Orlando Pirates yabo. So le game lesoyidlala right now, le game esoyidlala right now I feel like kumele simthole uMonapule Saleng adlale yabo. Angazi nina nizizwa kanjani ngalento le, but for me I prefer ukubona uMonapule Saleng edlala kule game le yabo. uSaleng benohotho yabo yila obadlali labo thembela kakhulu umuzodlala ama games amakhulu because le game esoyidlala it's not a small game, it's a big game. So we need this guy to come back yabo sooner or later. I'm sure bayasebenza at the background ukuthi abuye yabo. Zonke le inkinga ikhona engathi ngasheshe ilunge mfethu umjida abuye fast mfethu samthiyanga ngempela as Orlando Pirates fans. We need this guy. But ngangitshela ama comments ukuthi nizizwa kanjani nina ngokuthi uMonapule akadlali yabo because akekho injured. You know ukuthi akekho injured. Usa attend mhlambe personal issues. It has been 2 weeks right now, 2 weeks or 3 weeks if I'm not mistaken. Agcina umbona ekhona kweOrlando Pirates asimboni isho kuma practices uthi uyajima yini yabo akajima isho ukujima. Ungangibhalela lapha ama comments ungitshela ukuthi uzizwa kanjani ngempela ngoSaleng ukuthi akadlali yabo. Ngiyatholakala Facebook nguvane sports, ngiyatholakala futhi na TikTok nguvane sports, na YouTube ungangibheka nguvane talk sports. Ufike lapha usubscribe ulike ivideo yami bafethu, na Instagram nguvane sports_za yabo. Ngiyabonga isupport yenu ninginiya yona.